Sanibonani balandeli baleli khasi, lo okhulumayo ugogo udla ngamandla. Ngifuna namhlanje sike sibheke ukuphupha inyoka ukuthi kungabe kuyisibonakaliso esinjani lesi esivela njengenyoka. Sizobheka-ke ukuthi uma ubona inyoka kuphela lingasho ukuthi kukhona isitha esikeduze noma umuntu ongathembekile empilweni yakho. Hlampe wena umuntu omthembayo kanti uwumuntu ongekho right, ongamele umthembe, oseduze nawe, owazi yonke into yakho nje, oyitshela ukuthi wena umthembile kanti lowo muntu uyisitha sakho, akayena umuntu okumele umthembe. Uma inyoka ikuhlasela ephusheni lakho, kusho izinkinga ezinkulu lezo noma izitha ezifuna ukukulimaza. Singasho ukuthi hlampe izitha ezifuna ukuqeda ngawe nje. Kuyaba ukuthi kube khona isitha esikeduze nawe esithatha iy'ndaba sizidlulisele kubantu ongazwani nabo, wena obazi ukuthi laba awuzwani nabo. Kube nesitha noma kube nomuntu oseduze nawe abazomsebenzisa ukuthi bathole yonke i-information yakho ukuthi uzobe ukephi, wenzani ngaleso sikhathi. Lapho singakubheka njengokuthi-ke uma uphupha uhlaselwa inyoka, kusho ukuthi singabheka la ukuthi lo muntu lo oyisitha kuwena noma lo ozenza umngani kanti uyisitha la kuwena. Uma-ke uyibulala-ke inyoka ephupheni lakho, ukunqoba izitha noma izinkinga, noma kukhombisa ukuthi unamandla amaningi kunezitha zakho, noma ungayinqoba lempi obhekene nayo noma impi lo ozobhekana nayo. Indlela obona ngayo ukuthi ungakwazi ukuyinqoba uwedwa, uzoyihlula lezo zitha ngokuy'misela kwakho uma uzolandelela isibonakaliso sakho. Singake sibheke ukuthi uma inyoka imnyama-ke ngabe kunjani. Uma imnyama ngoba iyinyoka embi, njengoba usuyiphupha nje inyoka emnyama, kuyinyoka engayinhle nje sidalwa-ke. Noma kuthiwa uyiphuphe nje imile, noma kuthiwa uyiphupha hlampe uthi hayi bo ngiyaphupha ngazuthi ile eduze kwami embhedeni, kuyinyoka engekho right, inyoka nje emnyama. Ivamise impela-ke yona ungabi yinhle-ke. Noma amandla, hlampe singasho ukuthi amandla ubumnyama noma yizinto ezifihlakele nje. Kungabe isitha esikeduze nawe, esihlekisa nawe kanti siyazi sona ukuthi yini esisondeze eduze kwakho. Sekulapho kuvala khona ukuthi kuyaba khona isitha sokuthi esihleka nawe kanti asihleki nawe, sisuke sazi ukuthi kukhona indaba ezoyilalela kwena ukuthi wenzani ngasikhathini, sidlulisele kwabanye abantu. Uma-ke inyoka imhlophe-ke kungasho izibusiso nenhlanhla. Kuyenzeka nje ngathini, kuyenzeka ukuthi kube ukuthi uzoqala impilo entsha, noma indlela ovezela ngayo ukuthi khona isigaba esihle esizokwenzeka empilweni yakho. Kuyaba futhi kube inyoka yedlozi-ke, njengonyoka le ehlaza, ngoba uma uphupha inyoka ehlaza, inyoka yabantu abadala leyo. Kufana nokuthi usuke uphupha abantu abadala, kuyikona ukuthi usuke usungalalela lowo myalezo lowo basuke bewuletha ngaleso sikhathi, ngaleyo nyoka leyo ehlaza. Nakhona soke sibheke ukuthi nje ukuphupha inyoka ehlaza ukuthi kunjani, umilwa kuwulaka olungakanani kwabaphansi. Kwamanje nje besabheka nje ukuphupha nje inyoka, besingakubheki ngemibala yonke. Uma singabheka ukuthi-ke inyoka vele ikakhulukazi kusho izivivinyo nje ezinkulu ezizayo noma amandla amakhulu empilweni yakho. Inyoka ephusheni ivamisile ukumela izitha, amandla ngokomoya, nezilingo ongabhekana nazo. Kodwa iphupho lenyoka, ngingasho ukuthi umuntu angathi methi ngiphupha inyoka, into yokuqala engamtshela yona ngingasho ukuthi cha, awuphuphanga isixwayiso, ulalile waba nesibonakaliso. Ulalile waba nesibonakaliso sabadala bezokuxwayisa, isixwayiso sabo beziveza ngenyoka ngoba bancane kakhulu abantu abangayisabi inyoka. Iningi lethu siyayisaba, fanele kubone layo ukuthi kuyinto enobungozana. Kuyikona ukuthi usungabheka ukuthi inyoka enjani, emhlophe kuyiphupho eliba ngcono,
ne-green iyaba iphupho elingcono ngoba inyoka ehlaza imele bona abantu abadala, emhlophe imele zona izinhlanhla, emnyama-ke imele nje izinto ezingazinhle, izokukhombisa ukuthi usempini noma kukhona impi ezayo okumele uyivivele. Kanjalo uma kuthi loyo nyoka emnyama usuyibulele, ngingasho ukuthi unempi okade ukuyona kodwa usuyinqobile ngoba ukwazile ukuyibulala. Kuyafana nokuphupha ulwa nomuntu. Uma uphupha ulwa nomuntu, umuntu ekushayile wena wahlulwa, okusho ukuthi kunempi ezokuhlula ezayo noma usempini ekuhlulayo ongakwazi ukuyinqoba. Kanti uma uphupha ulwa nomuntu umhlula kulelo phupho, lapho kuyikhombisa ukuthi unenkinga hlampe ozoyinqoba ngokuzayo noma le mpi osuke ukuyona ngalesikhathi. Kuyisixazululo sabantu abadala bakhombisa ukuthi nale mpi le uzodlula kuyona, uzoyinqoba ngoba zonke izinto phela izimpi kumele sizilwe, kumele futhi sibe namandla okuyinqoba. Ngiyabonga ukuthi silale sesifika ekugcineni. uNkulunkulu anikhanyisele. Siyabonga.